awungaze ngayilento engitshela ukuthi ngiyobafana awungaqhathanisa ababhemu awusuka nini madoda uyewe mama la ngoma le ngiyakubingelela awungimilelana angihlehlele emuva isho ngefolo lami yewe mama mamela ke ayi Nkosi yami ingoma engihlaba umxhwele mhlangilala nimbiza umfethu ujikijiki azoyibiza kanjena nje athi ngimilelana ngihlehlele emuva usaseyimina futhi unyamazana insizwa wakhoza ubhuvunga nohlase athi amadoda bhodla utshela ngibe ngiqhamuka ube ngibhodla umlilo iskini sabesuthu iskini esingadilikela abafana kodwa sidilikela intombi zabantu uzobona manje kumnandi ngilongiza abantu besifazane siyadibika nje ukuthi wena uboni kwenzeka behind the cam khumbula ke ngale muva kuzumzum cam yami ngiphethe uNkosi the King mamela Nkosi asifaka udade siqhubeke nohlelo lethu. Hey ziyakhala nangudade esinayo uyezwa nje emuva okay sawubona kunjani Ngiyaphila bhuti unjani siyaphila wedade bengicela uyithula ukuthi ubani wakabani Ngononkonzo kaKhumalo mina umzilikazi kaMashobane ya uthi umzilikazi kaMashobane angazi ngoba umzilikazi sekalala waphumula Nkosi yami waphumula inkosi umzilikazi Yes waphumula vele oh sekendela kubaba mkhulu mamela ke wedade ngifuna wena uxoxe nami nombukele ekhaya ukuthi kahle kahle wenzani la ufunani la Ngize matshitshini umemulo kaSizakele manje nawe uyitshitshi Yes usiqiniseko sokuthi itshitshi sini ubani lokuhlolayo uMandlovu manje ngixoxele ngokuthi manihamba amakhempu kuyaye kufuneka imali if imali ifuneka mangenzeka ukuthi umuntu akanamali niyamshiya noma nenze njani Siyamshiya hey kahle ematshitshini kudingeka imali Yeah kodwa not every time ayisonke isikhathi so manje umuntu ohlela lapha ekhaya ufuna ukujoina amatshitshi ongenamali uthi bisho ukuthangisa Akeze azoxoxisana nomama phela sazophelela phi nomama inkulumo yabo hey manje ngixoxele ngalamatshitshi akho ukuthi yini igama lawo nitholakala kuphi Impumelelo yamatshitshi namabhungu itholakala on TikTok Yes ngendawo yokuhlala nhlala phi sihlala eZola extension Zola extension la batholakala khona manje mfowethu uxoxe nami njoba uthuze kumemulo kwelakhe iqembu nani nizenza izinto ezifana nalezi noma nizenze Siyazenza niyazenza Yebo siyazenza nawe usuwenzini Cha mina khane ngizowenza ngawenzi umemulo Yes manje September kuthiwa siyagoduka September kusho njani nama ngazi kuthiwa yakho September kwenzakalani ngoba kuthiwa kiwe emhlangeni kwenziwa lapha makuye emhlangeni Semhlangeni kwanongoma eKZN sobamba umhlanga Sibone nenkosi yebo okhethwayo phela awuniphinde nikhethwe hey futhi nami ambukeli sengakhetha ngoba ngihlale ngikhona ngoba nenkosi yakhetha nami ngiyinkosi ngakithi kwaKhoza nami ngiyinkosi yabo manje wedade awusixoxe ngale ndaba umhlanga ubanjwa umuntu onjani umuntu osaphelele ongamazi umfana nimbona kanjani umuntu usaphela ngoba baningi emhlangeni hawu umhlanga mawuwa muhlephuka muhlephukile chaza uthini uthi asaselona ijiji hey lo mhlanga hewu mangakho umhlanga khona eduze ngikunike wona uzoma uqonde uzoma uqonde uyayithemba 100% manje awungixoxele la abakusheli ngiyabagapha ugapha ubagaphelana angibafuni hayibo hawu yini ubani mina ni straight manje ugapha kanjani noma ukhona cha akekho so kahle ematshitshini bathi ngajoli yes bese singajoli nawo ujoli ngijoli unangakhilise na 21 awujoli yes awukaze wami angimazi
nje umfana nasemlonyeni okuwesi. Hey mbukeli, hey inzima nyana le ndaba, hey inzima manje mfethu Wenzani? mangathi ngisikokela ama point Hayi cha bhuti ngiyabonga. Try next door. mfethu angithi mina ngizokuphatha kahle ngifuna Hayi bhuti ngiyabonga. uthe wena inkosi yakhetha nami wembukele ekhaya senyakhetha ngikhetha wena. Hayi mina ngikufuna. Haw kanjalo nje kalula nje Yes. awusangizami nje ukuthi ungifake phansi ekhwapha. Cha. Okay wembukeli ithi nguphinde lo mbuzo lo okudlala ingqondo simbone ukuthi naye uzokwazi ukungiphendula. Umbuzo engubuzile wahluleka udade ukungiphendula uthi I have 5 soldiers, 1 shot 1 die. How many soldiers left? 1 shot 1 die. Yes. Oh. I have 5 soldiers, 1 shot 1 die. 1 shot 1 die. 4 soldiers left. Why 4? Because 1 shot 1 die. Ulitubulile lafa. How? No, hey isingisi no yabona uGeorge thinga umphithuka lokugcina ngo20 rand. I have 5 soldiers, 1 shot 1 die. 1 shot 1 die. How many soldiers left? 3. 4 cause ulitubulile lafa sibusiso phuthi sibuhebo. Hey wembukeli uluza imali lo muntu ithi inkulumo 5 soldiers 1 shot 1 die. Ngihlele caution note 4 soldiers left. ngikusize ngikuphendulele noma ngikuyeke ngakutshela. Size ke. Wembukele ekhaya ngisasize yena yedwa ngoba nawe ngithe ucomment ungitshele. Ngiyabona ukuthi yakuhlula ukuthi ungiphendule. Sithi singisi I have 5 soldiers, 1 shot 1 die. Isingisi ama soldiers aphelela yi5, eli1 lifishane, elesibili lidayile. Nkosi yami. Isingisi. Yo ay. Uzizwa kanjani mawuhlula ukungiphendula umbuzo wesingisi? Nah, disappointed yo. Kuyiqiniso ukuthi amatshitshi awafunda sengibonile. Siqiniso. Okay, awuxoxe nombukeli lapha ekhaya ukuthi makukhona untanga wakho ufuna uba sematshitshini wenza kanjani usazojoina amatshitshi? Okay guys, manifuna ukuba sematshitshini ezola extension guys yabo. You can communicate nami yabo. My number is 0720836881. Mana ke khona obeka salandi pen. Ayibize slowly. 0720836881. So mabe umuntu aka WhatsApp wenza uFacebook o Instagram kuningi akuthola kanjani lezi zinto lezo? Oh Facebook Stufuza sebhincakazi la kwaMagwaza. Ubani? Stufuza sebhincakazi sakwaMagwaza. Yini ethe ngibheke? Stufuza. Yebo. Man awujika ngibona ukuthi Stufuza. Umboni? Awubona awuphinde futhi ngo? Okay. Right man. Hayi embukeli sokuzosho wena ukuthi isitufuza ngempela out of 10 ubona isitufuza mina ngazi ngeke ngisho lutho word of the night kumuntu obukela uthini. Guys siphatheni kahle girls futhi kakhulu umfana angakukhohlisi namanga azokuthengela ibhano yangakuthengela ibhanoyi then when you give up your virginity elani salani kahle bafethu Bathi ubafana angakukhohlisi mina ngisubafana ngeke ngikhohlise uze kimi ngoba mina I'm not bafana. Relax bheka ke wena obukele ekhaya ngicela ungene laphana ku YouTube ubhale uthi Kasi podcast noma uthi Nkosi the King makuqeda cofe lapho ucofe kune button elimhlophe eli red and white elibhale subscribe bese uthi nje follow bese kune uyicofe mayicofe uthi kicking ususilikeile bese uyakhomenta usho ufuna ukukusho ungasabi nokurate equality yethu ukuthi nathi sikwazi ukundlondlobala kodwa imino wakho nami ngowakho ngise Green Village sengisigna out ngunyamazana insizwa yakho ubhovunga nohlase Nkosi awungithathe ngisekhaya bhuti umdavu.